Yazi. Yazi i-hug yakho angisayizwa kahle. Ngabe usekhona khona? Awuni ngakutshela nje ngokhuzwayo. Cha ngiyamazi ukhuzwayo vele bevele khona kufike ekhona ukhuzwayo. Angiyamazi ukhuzwayo. Kujike phi ngoba ngiyeza angisayizwa kahle hug yakho. Ngoba sokhela. Hayi into ethini. Usokhela. Cha usokhela wangitshela ngaye. Ngiyamazi na usokhela. Ungangishilo. Wawushilo usokhela ngoba ngiyakhumbula ukuthi ekushoni kwakho ihug yakho bengisayizwa bisafudumele khona usokhela. Kodwa manje angisayizwa kahle. Ngabe usekhona khona? Akekho oseke wakufonela uMakhoba. Makhoba. Makhoba. Eh ngathi khona ungathi hey wayethe ucela ukuxhumana nawe ungcono. O asho yena ukuthi usekhona. Angakhulumi nami ngoba uthe amadoda angazi. Oh ya ngiyabona phela. Amadoda. Ya ubudoda lobo. Eh ayi ngathi ukhona umuntu osowangishayela. Wakhuluma into yamakhaya into enjalo. Cishe wakuye uMakhoba. Ngenzeka. Yabo yakhumbula sakhuluma nje impela isikhathi eside nisazwana impela. Eh ngathi wayesho khona impela ukuthi hayi usekhona usefikile. Nazwana. Wazi wathi usegalelekile sazwana impela. Futhi kungenzeka ngoba phela nawe futhi awenzi lutho. Eh Lokhu ngikhalile mina njengaleyo nto ukuthi wena ugcina nje ngokuxoxa. Hayi ngoba saxoxa naye futhi noMakhoba. Naye wazi wazi uyaxoxa. Esho kimi ngoba wazi phela noma exoxa yena. Kodwa khona okunye kuyagiya. Hayi wangitshela impela wazi wathi angazi wena ukuthi une-tattoo kuphi. Ngathi hayi angiyazi leyo mina mina ngazi umbandami wakho nje lo la wodwa. Ngoba nawe ubona zonke izinto ey'bheke eceleni. Bungeke ubone i-tattoo, iy'nsumpa ibonwa wuwe, imbandami ibonwa wuwe, iy'bazi ibonwa wuwe. I-tattoo okuyiyona nto nami engangithi phela ngiyavela ngayo, awukazi uyibona. Bayakudlula manje bayaku-overtake omakhoba. Ulibele imbandami wena. Angazi ba mina sekuyi i-tattoo ke into esemgangathweni okwami lutho ngoba phela i-tattoo yethanda omakhoba usuyibeka phezulu. Ihluke ngani? Awukazi uyibone wena. Kusho ukuthi kuney'ndawo wena ongayihambi. Futhi angikunaki. Abayihambayo ke Ihluke ngani? Ihluke ngani i-tattoo nombandami? Uba naye akawazi umbandami, waziwa yimi. I-tattoo nombandami kuyafana lezi zinto wathi nakubuhlungu yonke lento eyibazi lezi. Ubuhlungu ne-tattoo wathi uyifaka okubuhlungu. Kuyafana le ne-tattoo uma sipholile ayikho buhlungu nombandami nesibazi asikho buhlungu uma sesipholile. Yini umehluko le nto le? Kodwa kawuyikhathazi wena ukuthi kusho ukuthi khona indawo ongayazi. Nabo makhoba bawazi lo mbandami. Bake bakutshela ngawo ngoba nje akaze naye awubone. Futhi into engiyithandayo mina ngombandami ukuthi imngedwa obonayo. Futhi athi ngubone. Sakhona. Mu manje umbandami wami. Hayi shuthi ngoba kungathi ukhona umakhoba into athi uyangigcoba ungigcobayo nala emhlane. Yabona nayo into engayifuni. Nayo into engayifuni. Ngoba mina ngikaze ngiyithinte mina i-tattoo yakhe. Uhlekani? Hawu. Yini manje? Ukhalelani? Uphi umbandami wami? Cha umbandami phela usangaphinda umile omunye nje akusho isikhala. Ngifuna lo. Hayi sokwenze njani-ke manje ngoba phela upholile upholile ngoba kodwa nawe uyazenza uhambela kude njengelanga lasebusuku awubusondele awukaze uze usho nje nanokuthi angiqabule nje ukuthi hawu qabula mkami awuyisho yonke leyo nto leyo ulandelana nembandama emhlane. Hayi hayi ngeke woza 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 at least uthathe ukiss omunye. Eh? Eh. Uba right.